Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga umhlaba wonke jikelele nibingelelwe ishidi limhlophe MC Polobus engahambi yedwa ngihamba nenyanga enkulu silapha ke kwamkhulu uNcwane Herbals la sisho khona ke sithi impela wena ufuna ukusizakala nawe ufuna ukulekeleleka ila khona oyobuya uthe mina eyami into yadlondlobala sengibuya khona khehla likhulu asikubingelele sikwamukele Sibonga ithuba MC Polobus siyaphila thina singezwa kunina kunyaka ka2026 sithi #Ndukuzanqane ziyashisa 2026 sesifikile sigalelekile abeza abantu ngomningi babo bezosizakala ekuphileni Kuyintokozo enkulu ukuthi sikhulumisane nawe emkhulu Ncwane and sihleze sithokoza njalo masizokhulumisana nani njengamadoda akhuthalele kakhulu ukulekelela abantu into engithe ayenzeke kunyaka ka2026 ukuthi abantu benzeni bakwazi ukuqongelela manje befike kunina futhi benzeni bekwazi ukuqonda ukuthi nabo bengayakhona ukwazi ukuzisiza kwezinye inkinga noma ke kolunye utalati abasuke bebhekene nawo mkhulu ake usixoxise kabanzi uma sikhuluma ngento ekuthiwa ikhombo yentelezi isimanga sikhuluma ngani eyenzani ethatha inani likamalini uma umuntu ezoyifuna kunene Ngibonga ithuba Dulela mesikhuluma ngentelezi ezimanga sikhuluma ngeinduku ezintathu noma iwashe esididiyeliwe kancane ezintathu ehamba futhi nezinsipho zakhona ezintathu umsebenzi wazo nezikwenzayo ziyaqhuma ziyageza ziyachela egcekeni uma uneyinkinga egcekeni kunezilwane kunamagundana aqeda ukudla endlini kunezinto ezihamba hambayo nongayiqondi kahle mhlawumbe uqeda inkukhu egcekeni zivuka inkukhu seyikhubezekile kanjalo isiyakwazi ukuthi kulekeleke konke lonto ngokuthi uma uchele egcekeni lakho kuba nokuthula kuba nepeace khona lokho enithi ku550 ikhombo kaMavula kuvaliwe mhlambe mongasicatshulisa kuyona umuntu onjani emfanele yenzani yona Ngibonga ithuba MC Polobus uMavula kuvaliwe ohambisana nohlanga lwenhlanhla yemali liyazisha igama kuvula la kuvaleke khona sibakhumbuze futhi abantu mesikhuluma uMavula kuvaliwe sikhuluma ngefirst entry okay yonke into inezinto ekuthiwa ifirst entry kuye ngokunyuka kanjalo kodwa uma kukubi izinto zixakile amandla wekho ngendlela lenduku le uMavula kuvaliwe nohlanga lwenhlanhla yemali liyakwazi ukuthi lenze umehluko naye iyasetshenziswa ukuthi ukwazi ukuthi ugeze ukwazi ukuthi uqhume bese ukwazi ukuthi uligcaba uhlanga lemali uzama ukurestoration inhlanhla yakho ukuthi kube kwazi ukuthi kube khona okuzamekayo nokungenayo bese udlulele intweni ezinkulu okay ngizofisa ukuthi sike sigijime siye lapha ku1.5 njengamanje eyani le khombe lapha ku1.5 1.5 MC Polobus siza nekhombo yomsebenzi yodumo ke yala ekhaya bayithathile abantu 2025 bayitholile imisebenzi first level entry nayo sikhuluma ngomuntu ozenzela ingadi sikhuluma ngomuntu oyibambela ko Spar ko Shoprite kanjalo emajalidini isiza nje kwi first entry level ikhombo ka1.5 yala ekhaya yomsebenzi uzothi omunye umuntu mina amapholomo ngingawukhona lo 1.5 kodwa ngifisa ukuthola ukuthi yini ekufanele ngiyiphathe mangize emakhehleni noma ayakwazi ukuthi amakhehla mhlambe angithumelele lezi impahla MC Polobus kuyakwazi ukuthi kuthumeleleke lezi zinto njengophephu zize kuwena mase ifike kuwena uyishuthi uyisend ukwazi ukuchazeleka ngensebenzo yakho okubalele nosuke kudingeka kakhulu ila othi ufuna ukuthi nawe ubheka amatoho khona noma iCV yakho kanjalo uyakwazi ukuthi mase uyithengile sekwabalula manje uyithumele ngefoni ifike ngapha kuthina usebenze ngapho sisebenze nathi ngapha kube khona okuqhamukayo khehla lami unganginikani ngo1300 ngo1300 sikakhulu ke manje njengoba kuqala unyaka ilontuza ezingane lezi zesikole ukuthi ziboosteke imemory zikwazi ukuba focus silapha ku1300 ngaleyo mali
ukusiza abantwana ukuthi uqala kunabaka matric kuno grade 11 abamazinga aphezulu namasebamazingeni aphansi abanye baba ama slow learner. So suke sikwakha ke manje lokho umntwana ukuthi abe semgqeni into zakhe zimhambele kahle ngo-1300 ikhombo yeingane zesikole nezibasiza kwi-memory boost. Uzothi omunye umuntu u1.5 engake ngezwe nikhuluma ngawo sengiyawu-afforda manje ngitholani Khehla? Silapha ke 1.5 sigadla izitha nempindamshaye izitha mase zixakile ngapha nangapha silapho 1.5 nempindamshaye siyakushayela izitha izinto ibuyele emuva zikwazi ukubuyela esimeni. Hey wekhehla ngaba sikhulumanga sakhuluma kahle masingabathinta ngo-driver bama-Uber singabathintanga o-driver bamatekisi sengikhuluma ngabantu nje ababhizi kakhulu lapha emgaqweni ngey'moto ngabe ezabo noma ezikabasi kuthiwa kunogada umoto ugada imoto wenzani kuyimalini ugada imoto MC Pholobasi njengoba sekushiwo nje ukuthi ugada imoto uyayigada imoto uyivikele nje bamasela esabangaka nezimoto sezatshontshwa kangaka bese udonsa amakhasimende ke manje ukuthi asondele emotweni yakho ithandeke kukwazi ukuthi kusebenzeke ngaba itekisi kungaba yona ama-Uber lawa kanjalo kanjalo. Uyuthatha inani likamalini Khehla? Kuba u2000 rand Khehla lami. Only 2000 rand into esebenza esebenza njengehawu iphinde isebenza njengesibunge kunjalo impela MC Pholobasi. Isimanga phela leso. Uslay Queen la ekhaya kuthi uyatholakala usebenza umsebenzi imuni ubiza inani elingakanani? Uslay Queen kuney'nsizwa ke ifuna labo sisabahle mawufuna nje labo sisabahle at 5000 rand iyona induku le yama Slay Queen ukuthi kudonsele laba bantu ngaba ibona osisi kungaba yibona futhi noba obaba abafuna osisi nosisi abafuna obaba kokubili isebenza amaside omabili at 5000 rand ikudonsele labo bantu zithi ukuhambela kahle izinto uma unenhlanhla futhi uthola abantu abathe ukuba nenkece kukwazi ukudleka kahle indlela zokusebenza sezabaningi. Khehla amabhizinisi ahlukene khona amakhulu namancane ngifisa siqale kuleli elincane njengamanje mhlawumbe thina amanani okulekelela umuntu onebhizinisi elincane nanokuthi mayilekelelwa ulekelelwa ukuthi ibhizinisi lakhe lenzeni. Ake sikhulume ngomuntu nje onetafula edolobheni khona nalo nespaza amaPakistani kungenwa left right elakhe ibhizinisi izinkwa zize ikhunte ibole kunomunye futhi unoshisa nyama omunye udayisa ngokudla omunye uqhuba itroli yabona nje lamabhizinisi aphansi yini eniyiphathela umuntu osebhizinisini elincane? Sibonga ithuba MC Pholobasi 2000 rand siphethe ikhombo yebhizinisi elincane mesikhuluma ngekhombo into esuka izoyenza ithatha nje obesho nje uMapholo bakuvalekile bekudlula abanye beyothenga kamakhelwane nakephi ukuthi bangasadlula abantu abamela kuwena bathenge uma ukuthi vele bese bethenga kwesinye isikhathi kuyakwazi ukuthi kunyuse ama-return mesikhuluma ama-return toltu ubuyisebenzela uwedwa ukwazi ukwenza u100 rand mase kufika uncwane sekulekelela usukwazi ukwenza 500-600 rand mhlambe na ungaphezulu kwalokho iyenza lonto ke lenduku ka2000 ikhombo encane yebhizinisi nje kuona lawo suwabalile namanye kamaningana. Ngagcina ibhavu leli nithe lenhlanhla nilenza ngo2000 rand ngabe kusenjalo? Kunjalo impela ibhavu lu2000 rand lenhlanhla ukuthi kuvuleke izinto zakho unyaka umusha ukwazi ukuthi ke noma ubheka amatoho noma ukephi noma ufuna kwenzakaleni emsebenzini zinyakaze nje izinto ke abantu bakukhumbule ke abantu bekufisa usondele eduze kwabo ke abantu bekulangazelele sikulona ke ibhavu at2000 rand. Ihamba nani iwozawoza mkhulu ngoba ngiyazi ukuthi kunekhombo lapha na iwozawoza. Iwozawoza ikhombo ihamba nayo nenhlanhla ihamba nohlanga lenhlanhla iwozawoza at 1500. Manake nifika umuntu nimnikeze iwozawoza. Yes. Phinde futhi nimfaka uhlanga lenhlanhla. Yebo. Kwenzakalani abantu bayaheheka bayasondela? Mesikhuluma ngenhlanhla nje sithi akube kuhle kube mhlophe konke kusondele eduze kwalowo muntu. Yemadoda. Only 1500. Yebo. Mkhulu. Hayi man. Kodwa phela kuyofanele sikhulume ngezinto eziserious ke manje. Esifiswa noma ngabe umuphi umuntu. Ninani ethinta abantu abathi thina sifuna iposition this year because last year ngapronyiswa kodwa ngiyitholanga kanti ngizwile ukuthi niphethe into yesikhundla. Lapho nje sithi at 7500. Sinomuntu othi thi wokuthi ukwazi ukuthola iposition oyifunayo ngaba ungamasipala
ngaba ukephi eindaweni kuma sectors ahlukene siyafunga siyagomela siyakufaka phakathi at 7,500 MC Polobus. Dumezizweni ungasithatha usithini lapho Khehle? Mesi lapha ke kudumezizweni nomhlaba wonke sikhuluma ngomuntu ofuna ukuduma ezizweni nomhlaba wonke sikhuluma ngomuntu lapho ofuna ukuthi abe indoda abe nesithunzi ahlonipheke into zakhe iqoqeke silapho ke at 10,000 rand mase siqala lapho sikhuluma indaba yo 10,000 rand sesihlukanisa amadoda ebafaneni. Okay, uthi Khehla kuyimalini lokho? 10,000 rand Khehla. Only 10,000 rand. Yebo. Uma uthi umuntu akaphatha 10,000 rand usho ukuthi uphatha in cash. Angawuphatha in cash noma ngayiphenye indlela angakwazi ukwenza ngayo kodwa khona uma efike nawo siyomenzela lento ayifunayo. Mana mkhulu abantu ababhekekile kulelo hlangothi abantu abanjani? Singababeka abantu abawosomabhizinisi singababeka noma umuphi umuntu kahle kahle MC Polobus uvumelekile as long as enali inani lemali noma inkomo yalonto efanele iyenzeke siyamenzela lonto singabe ngathi sekukhona abantu esibabandlululayo sithi khona abangcono kunabanye ngikwazi ngithi sonke siyalingana phambi kobuso baNkulunkulu. Khehla lami entweni eninazo kusuka manje kuyaphambili ngiyazi ukuthi ikhona engaphezulu ko10,000 kodwa kuhlu engiye ngalibona einkundleni zokuxhumana abantu belishare ngoba ngizwa kuthiwa ninolunye uhlelo manje lapho khona abantu abake beyikhulumele khona ngezinto zenu njengenxa ukuthi siyabalekelela. Ngiye ngabona ukuthi ngathi wona kuphela u10,000 omkhulu kunawo wonke. Kunjani impela MC Polobus? Yini le ka 3.5 ekukhuluma kakhulu kuyona abantu asebethe thina siyalithatha igxathi lokuya kancane. Polobus bazoyazi abaningi balekelelile mesikhuluma nje ngomhlakazi injula bazokhumbula abantu 2025 khona la yake yaba khona especially yayihlakazi inkinga ngoba kusithi injula sikhuluma ngento ejulile induku leno ishaya nje u3 days ukorobhe ngayo ugeze ngayo uphalaze ngayo ugqume ngayo kucace kukhanya izinto. Khehla sicathulise ngekhombo ka 1.5 le ethinta ibhodlela. Ibhodlela lenhlanhla bayazi abaningi ikhombo yala ekhaya lehamba nebhodlela unoyimanga ekuyiyona le 1.5 ikhombo yenhlanhla ke leyo nayo izakhela igalele lihle kakhulu kancane ngemsebenzi yayo emkhulu bathi abantu emithingini gcina wena akusho mina kusho bona abanye bathi ungena etaxini abafazi bakubambe ngapha nangapha kuningi abakushoyo kusho bona kungasho mina akuyibona abayisebenzisa. Impinda mshaye isalapha ku500 namanje. Yebo ikhombe impinda mshaye 500 rand. Yenzani mkhulu impinda mshaye ngiyayigadlela ngenzani ngayo? Uma ukhona umuntu uthola omunye uxakwe abana kwabo nani balode bemshaya ngezinto ezithizeni zibuye inamathele bese kuxatshana ekhaya kungabi mnandi. Impinda mshaya ke usuku usuyiama wena noma injenge alarm ukuthi uyiamile manje othi uyajikjela sekubuyele emuva kuyena ngoba usuyiamile alarm. Yenza lo msebenzi impinda mshaya. Uzothi omunye umuntu mina ngafika no 6,500 ngagcina ngithola ibonus into engakaze ngayibona ebunyangeni kwathiwa ngoba wena usukhokho 6,500 khona into esizokwenza yona mahala. Yini le ka 6,500? Ibhande lokuqina lele lokuvikela. Oh yilo lelo lagcina liphenduka ibonus kubantu. Impela nje. Oh mabenzo okunye. Banikezwa abantu kunyaka 2025 banikezwa nje ilonto kodwa kwangaba ibhande kwaba uhlanga. Okay. Kodwa induku iyodwa banikezwa nje impela abantu bake bayikhithizela nje kancane ku2025 MC Polobus at 6,500 ibhande lokuvikela nokuqina lelo. Oh nanko ku 5,500 Khehla. Uphondo lwenhlanhla nokuvika lezizitha. Mesikhuluma ngophondo lwenhlanhla uphondo lihlala kuwena livika izitha lidonsa inhlanhla lidonsa konke okuhle ukuthi kusondele eduze kwakho lolu phondo. Bayalazi futhi abantu balithenge kakhulu ku2025 at 5,500 MC Polobus. Nikuphi nendawo mkhulu? Sikhona eThekwini lapha nje ngase Big Joe opposite uPlayer Bet siyatholakala khona siphinde sibe khona naseGoli ku 58 Cruise Street ezansi kwasenkantolo
ku-Marcade Building floor number 5 room 505S. Yini engenza umuntu asukume ashiye zonke ezinye inyanga kodwa eze kunina nina nihluke ngani? Bathi umuntu akayincomike kodwa ngizothi ngamagalelo nanabantu asebesibasizile babona ukuphila. Bayisukumela bona, abanye bezwa ngabanye, abanye bayisukumela bona beze kancane. Nisahlola mkhulu? Siyahlola njengoba bengishiye. Kuye kube imali rand ukuhlola bese kuba u550 uma ufuna ukuhlolela esigodleni. 50 rand ukuhlweza no 500 rand inkomo yokuhlolela. Kunomuntu othi mina ngihanjelwe ingane zami zonke ngikhulisile ngayifundisa. Namhlanje zingifela ngamatha singazi nokuthi ngubani. Nginazi izinto engiyisolayo efana namaloyo nokunye nokunye. Bese ngevezizwana kodwa namhlanje azingifuni nokungibona. Seyifundile ishadile ezinye iganile ezinye zinezimali ezinye kodwa yikho ishecabanga ngiphi ishuma. Hayi siyakwazi ukuqoqela subisa umndeni mase konakele kunjalo MC Pholobas sikhona leyo nduku. Mkhulu Uqoqa umndeni uqoqeke mawuyinhloko ekhaya. Ake ngithi nje kubantu ake ngibanike ithuba lokuthi kungakonakali. Sikhulume ngalonto. Uyayinikezwa nje le nduku ungayifaka lapha kwibrayi ekhaya noma uyifaka ebhodweni mawuyinhloko ekhaya ngabe umama ngabe ubaba bese bonke abantu bakwazi ukuthandana babumbane behleze besekana ngaso sonke isikhathi. Yenza lonto le nduku. Asikhulume ngomuntu ofuna ukulandelwa izihlwele. Mhlambe la ikhona into ethe wayiveze njalo kodwa ngiyafuna ukuthi unabe kuyo. Mawufuna ukulandelwa kuyashiyana ukuthi ufuna ukulandelwa ngayiphi indlela. Le ihlwele manje ungabe ukuthi uthi mhlawumbe umuntu osemculweni mhlawumbe umuntu okephi kodwa zikhona zonke induku ezithinta lezo zinto enjengalezo MC Pholobas. Ikho ungizwile ngithi induku kancane njoba kakhulukazi nje sithi induku kancane ziyashisa nje besikhuluma okukaningi okutholakala kalula amakhombo atholakala ngapha nani bese kuba khona ezijulile ke ngempela. Uma usufika mase sikhuluma ngale sigodlweni sikhuluma olunye udaba ke lapho. But okwamanje nje lokhu kukulekelela abantu ama basic ukuthi noma ungathatha entweni ungakwazi ukuqonga bya nje ubusho kube khona okwenzakala empilweni yakho. Okubalekile ukuthi akube khona umehluko uyokwenziwa wena umnikazi wendaba. Siphi inombolo khehla lami? Inombolo zala ekhaya ikhehle lidala 065 929 15 74 065 929 15 74 yami 079 710 81 20 079 710 81 20. Enhla nasezantsi eMpumalanga nasentshonalanga kwababona lo mbukiso bhanyabhanya bekhumbula abantu ukuthi usuku nosuku sekhathalela ukuthi nazi kabanzi ngezinto ezingakwazi ukunicathulisa nokhule ndlondlobale niye phambili. Akusikhona ukuthi abantu abahambe bedliwa futhi akusikhona ukuthi abantu abasikenywe kodwa kumqoka kakhulu ukuthi ulalelisise uyihluphe futhi ngalezi inombolo uyipheke inyanga uyiphekisise. Khehla lami ngithi angizwe lokho othe wakubalula lapho wasuthi imali engaka ungangenzela yini kona. Mina nginenkinga ukuthi ke mkhulu ngizwile zonke izinto ezichaza kodwa naye yami inkinga ungangisiza njani lapho? Thola isikhathi ubomngane nenyanga yakho noma thola isikhathi uxoxisane nenyanga yakho bese uthola ukusizakala. Omkhulu bayayikhoriya izinto bayahlola futhi abafakelwe imali ezitolo. Lamakhehla ngeke akufonela kucela imali. Lamakhehla anama account azokunikeza wona aqonde kubo qobo. Wena kwakho ukuthi ubashayele nombolweni ethi 065 929 15 74 noma ubashayele kule ethi 079 710 81 20. MC Pholobas ku Siyaviva TV1 esibonana kwi video elandelayo. Siyabonga.